kuyenzeka ukuthi ulala nentombazane kanti intombazane ikhipha isisu last week. Kuyenzeka ukuthi ulale nontombazane noma mhlawumbe umuntu oku-age yakho kanti umuntu kade efelwe indoda bekhumula inzilo. Yayibona leyo nto, so vele ibhadi uzolikhipha ngawo. Kwenzeka enhlanzi uthole ukuthi uthi uyintombazane ulala nomuntu kanti umuntu ubebulala umuntu izolo. Yayibona leyo nto leyo. So kwenzeka enhlanzi uthole ukuthi vele nje kunamanzi amnyama nje anaphehlelwa wona nje kini. Uyabona leyo nto leyo. So manje kubalulekile enhlanzi ukuthi umuntu uhlale wenze njani na ube nokuyihlamba. Yabona. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafofuko njengedangabani isamba nesamba umgosangalala maqedo lala bafozane. Kunogwaja ozikhundla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo. Kumadakeni oyishasa nketela ngiyabingelela le Nethezeka TV siphinde sabuya kumgqilazo wabathakathi. Into engiyithandayo ngibona iwasho, ngibona imbiza, kuningi ngikubonayo namhlanje ekutheni ukuthi umuntu ephile. Mgqilazi avele sikubingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Siyabingelela Nhlanzi, siyabingelela nje ezweni lonke, South Africa phesheya kuyilwandle. Yonke indawo nje lapho ekufinyelela khona lo mbukiso. Ngithi nje ngiyabingelela kakhulu Nhlanzi. Mgqilazi engikubukayo la isekuthenini ukuthi kunegezo ezahlukahlukene nokuthi vele ekukhuleni kwethu kwansizwa insizwa yayihlahlala ishaya ubulawu, ihlambulule ithongo nedlozi ekuthenini ukuthi makhona lemhlapha la idlule khona uthola ukuthi uphinde ezihlambulule. Ake siqale la lezi igezo ezani. Lapha ke Nhlanzi igezo lezi ezihlukahlukene. Kahle insipho lezi. Yebo. Kodwa ke ngesilimi samanje sekuthiwa ke iwasho. Oh yebo. Ya, kodwa ke ngenkolelo yami phela vele umuthwasile ubile isangoma, uthwasile ubungoma. Vele umnyango wakho oqala osukusebenza ngawo yiwo lo. Oh yebo. Ya, so kunomehluko, kunabantu abake bakhulume izinto obona kahle ukuthi Nhlanzi lo muntu lo lento ayikhulumayo kahle uzama ukuthi ayiphakamise noma uzama ukuzenza mkhulu egameni lokwelapha. Yebo. So kanti egameni lokwelapha Nhlanzi kuhle ukuhlonipha nokuthobeka. Oh yeah. Ya, kodwa ke lokho kusuke kusekhambisana nokuthi isikole ofunde kusona, ufunde esikoleni esinjani. Esikoleni bubakhomba inothisha emehlweni. Yabona, bubaphendula nothisha mebekuthuma. Yabona leyo nto leyo. Noma buya la bekuthuma khona. So manje ke kunako lokho manje kubelaphi ukukwebhana engazi mina ukuthi kudalwe yini. Kodwa mina ngokwami ngeso lami lokubona ngibona ukuthi kusuke kudalwa umona. Nokuthi usuke ufuna ukuyiphakamisa uzenze uNkulunkulu uyedwa emhlabeni. Yilo wasidala sonke futhi akekho onamandla ngaphezulu kwakhe. So manje thina esikwenzayo sikwenza ngaphansi kwesisekelo sesiphiwo noma seyiphiwo zabantu abadala. So manje ingakho kusuke sikuphahlele edlozini esisuke sikwenza ukuthi kumuntu kufike kube impumelelo. Ngoba manje idlozi lami mina lisakhiyekile njengelomunye ophehlelwa amanzi amnyama. Yabona leyo nto. Elami idlozi mina sengikwazile ukuthi ngiligcine limithetho yakhona, ngilenze izinto eliyifunayo. Angithi nezinto elalingiphoqa ukuthi ngizenze ukuze impilo yami izokwazi ukuthi ikhululeke. Yabona. So manje egameni elinjalo ke Nhlanzi ingakho suke siphahle edlozini. Siphinde sicele futhi naNkulunkulu ukuthi yonke into phela esiyenzayo ayingabi sima ngomlenze owodwa. Angithi uyabona ngoba ngisho izilwane khona inemilenze emibili, khona inemilenze emine kanjalo nomuntu. Ayikho into owathi wezokuthiwa nomlenze owodwa emhlabeni. So manje la sihlukanisa isigaba kumthandazi nesangoma. Oh yeah. Umthandazi usebenza ngechibi phela. Uthi nje ikhamanzi empompini noma usuke nayo ekhaya afika akhulekela afaka izinto zamentshisi. But mubili nesandla sobungoma lokhu Nhlanzi ngeke ungakwazi lokho ukukhanda ngoba isiwasho ngoba usibona sinjani ngithi yabona kuhlungene imbala upink ubani ublue white yabona imkhandu lela phakathi engiyifake kwini kumithi thizeni yabona imithi engenamafutha ezilwane engenamathambo ezilwane umuthi nje igqolo lesihlahla engiligandile ngalifaka la phakathi ngahlanganisa nomkhandu ngikhanda insipho eyobe siwasho sokuwasha umuntu.
ngani ume understand. Ngizwa kahle. Ngifuna ukubuya la ekuthenini ukuthi ukubaleka kokuyihlambulula nokugeza kwabantu ngoba usho ukuthi insipho ukuthi kusetshenziswa kakhulukazi lezi washo ozenzile njengomgqilazi ekuthenini ukuthi ikuphi ukubaleka kokuthi umuntu ehlala egeza. Kubalekile kakhulu inhlanzi ukuyigeza umuntu ngoba kuyenzeka ukuthi ulala nentombazane kanti intombazane ikhipha isisu last week. Kuyenzeka ukuthi ulale nontombazane noma mhlawumbe umuntu oku-age yakho kanti umuntu kade efelwe indoda bekhumula inzilo. Yayibona leyo nto, so vele ibhadi uzolikhipha ngawo. Kwenzeka enhlanzi uthole ukuthi uthi uyintombazane ulala nomuntu kanti umuntu ubebulala umuntu izolo. Yayibona leyo nto leyo. So kwenzeka enhlanzi uthole ukuthi vele nje kunamanzi amnyama nje anaphehlela wona nje kini. Uyayibona leyo nto leyo. So manje kubalekile enhlanzi ukuthi umuntu uhlale wenze njani na ube nokuyihlamba. Uyayibona ngoba vele nasemhlabeni esiphila kuwo siphila ngaphansi kwezigilo. Abantu basigila mehla namalanga. Uthola ukuthi kunomuntu olokhu ekuhlalele ngesichitho nje. Uthola ukuthi ufundile waphumelele ekufundeni kwakho kodwa manje umsebenzi awutholi. Ngokuthini na kunomuntu olokhu ekuvalile okubelesela ukuthi usibanibani njalo uyavuka yena yokuphehlela okuhambeni oluthize akuphehlela amanzi amnyama ukuthi ngisho noma kuthiwa sekumnyama kubovu angalinga athola umsebenzi. Kunaloko akavela aphuphela utshwala vela adla isiqatha vela adla ugavini. Angithi ubona leyo nto leyo. Uthola ukuthi into eyenziwe umuntu. Abanye uthola ukuthi inhlanzi kunomuntu ekhaya ogangayo onensila noma nohlanga lobuthakathi ophehlela ikhaya lonke amanzi amnyama. Yabona leyo nto leyo. So inhlanzi kubalekile ukuthi umuntu uhlala uyigeza uyihlambulule. Yabona leyo nto. Wachithekele isisu wasikhipha isisu ngoba kunezinto ezenzeka. Yabona nje sikakhulukazi mawukuthi umuntu wesifazana okwakhipha isisu usuke uyifake kwingcindezi enzima inhlanzi. Usuke yonke into yakho usuke ubeke fana nokuthi usukwakhe udonga ngaphezulu kwekhanda lakho. Okusho ukuthi lapho awukwazi ukuphakama. Angithi awukwazi ukushona phansi uvinjwe umhlaba phezulu uvinjwe lolu donga. Okusho ukuthi izinto zakho zamani uma uzenzayo vele zizokwenzeka kanzima ngeke uze kube lula. Uyayibona leyo. So manje inhlanzi kubalekile nje ukuthi umuntu uhlala ube nokuyihlamba. Uhlala ube nokuyihlamba. Uyayibona leyo. Injalo nje. Ake sibuye la. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi baye bekhulume makunezigeze kanje ngamakhemisi ukuthi mhlawumbe ziyatholakala emakhemisi. Wena wenze njani ekuthenini ukuthi umuntu ekwazi ukuyihlambulula nokuyigeza ngalezi igezo zakho? Lezi igezo kwenhlanzi ufikile umkhulu ukuthi mina inhlanzi bese ngathini isandla sami sibe namandla ekuthenini amathwasa angibanga nayo inhlanhla yawo mina noma ngithi angibanga ngibe nokubusiswa ngawo kakhulu. Ake ngisho njalo ngoba umsebenzi akuwona wami wabantu abadala but umsebenzi wami uvuleleke kakhulu kubantu ababelapha abanye. Ngilaphe bona kakhulu ngisize bona kakhulu. Uyabona leyo nto leyo. So manje nabantu abafuna izinto zokuphakama. So ngathi mina ngibuya la ekhaya nesandla sobunyanga savele saba mandla kakhulu lapha. Ngokuthini nami ngithi ngiyabuka ke ngokwami indoda mina iyangipheka biyimandla kakhulu lapho. Bingenaso isandla samathwasa. Yabona leyo nto. Kodwa biyimandla ekuthenini ikhanda izinto ikhandela abantu ukuthi baphakame. Ikhanda izinto ikhandela abantu bamabhizinisi. Ezinye izinyanga ifike izokhendla kuyona. So kusho ukuthi nami ngithatha isandla sayo. Ingakho kuthiwa muthwasa enyangeni ngeke ngisho ukuthi ehluphekayo kodwa exakekile. Yabona leyo nto. Kulula ukuthi nawe lokuxakeka mase uphuma ekhaya uhambe nakho. Ngoba ndlaba uphahla ukuhamba zonke izinsuku angithi. Ukuhamba lakho lodlozi buliphehla la zonke izinsuku. Idlozi lakho bulithetha la zonke izinsuku. Idlozi lakho seliqhonanisa naleli dlozi la ekhaya. Okusho ukuthi umoya wala ekhaya wena usuyaconnecta nawo wonke. That's why kuthiwa muthwasile kahle ungabe uxabana nenyanga yakho. Inyanga yakho iphenduka isitha kuwena. Ungakwenzi lokho nangengoni. Noma kuthiwa iwenzeni inyanga yakho la kade uthwasa khona but ayingaphenduka isitha kuwena ngobani idlozi layo sokusuconnectile nawe wena. Angithi uyabona ngalesikhathi ikhala ngawe izinto zakho ziyavaleka ziyafa ngapha. Uzuyitshela ukuthi wena uthakathiwe kanti cha inkinga isemumva ekhaya. Ngoba phela lapha kusuke sekuyikini kahle kahle. So manje egameni elinjalo ke inhlanzi kuhle ukuthi ke abantu basizakale emhlabeni. Njengoba ubona nje la khona imbiza zabantu besifazane khona imbiza zamadoda.
ngibiza abantu besifazane le ukhekhe lami lo yebo wokulapha inkomo Yebo. ukuthi inkomo umuntu wesifazane inganuki futhi ingabi namanzi. yebo Indoda ingafiki ithathe nje uhlandlo olulodwa emva kaloko Ihambe ayisakwazi ukubuyela ingabuyi. kuwena, ayifuneki lonto leyo. Uma umama ekhaya indoda izolokhu ikujolela uze kuthiwa indoda yakho ubaba kabani ujola nentombazana kamakhelwane, angithi yabo kodwa umnomzana womuzi kanti uxakwe yini ikhekhe kuwena awulinakekeli. So lembiza ke enhlanje yokunakekela ikhekhe kubantu besifazane, lembiza le umuntu mekude uyakwazi ukuthi ithumeleke kuye, siyakwazi ukumposela ngayindlela zonke, yabona lona injalo Nhlanhla. Mase siyabuya siza kule lembiza le yamadoda le, yebo ya kunamadoda athanda kakhulu ukudla izinto ezinamafutha, Oh, yabona yeah. abanye abantu bayiphuzela utshwala abunankinga, Oh, yebo, inkinga yebo. isuka inomuntu, yabona lona uthona manje utshwala buphuze kuze kube over, yabona futhi athande kakhulu ama drink izinto ezinama acid. Yebo. So lembizi iyakwazi ukuclean isinye, iclean imithambo yegazi ukuthi umthondo wakho ungavilaphi, ungabi nomthondo ovilaphayo ngoba uzofetshela umfazi. Once nje ipipi lavilapha umfazi uyaqala uyafeba. Once ipipi lavilapha wazi ukuthi wena uthando lakho siyolithenga ngemali emhlabeni, ngeke uzube nothando leqiniso, yabona. So manje lembiza leyisiza lapho ke igama layo isiswebhu sikamakoti le, isiswebhu sikamakoti. ya ukuthi umfazi mekaqala aba nezinkulumo eziningi endlini vele umfaka isitwebhu nje. Uyazi mina sengaba nenhlanhla ekuthenini ukuthi uma ngikhuluma ngezinto ezikanje sengathi nami hayi impela lezi imbiza nje izicela umusi. Vele kube ngathi khona nasendlini lembiza kodwa ke anginankinga phela ngoba phela nami angithi uthe ekwinkulumo yaphambilini nawe izinto uyithesta ngawe ukuze nami ngitshela abantu should ufanye ngiyitheste ngami lezi zinto ya ngiyitheste ngami ake siqhubeke naso Ngapha ke Nhlanhla nginesiqopha umlando lapha la kuqosha umlando la, hawu la uyavathabula la uvathabula impela lapha umfazi meyedwa ngeke iqolo lomdlwana hayi lapho umfazi meyedwa impela ngeke kuyoba nzima ukuthi abekezele la ususinda muyindoda vele ikhundla oh yeah ususinda angisho ukuthi ikhundla ukuthi uhamba ugcwalizwe lonke enabafazi abakhululekile nje abazanayo futhi athi musumvatha athi ngeke baba uhambe kumabana ngeke sengikhathele ngobuzwa nje igaba la kuthiwa isiqopha umlando uqosha umlando lapha Nhlanhla lapha sibuye sizoba nomaphephetha maphephetha le imbiza yeqolo kunabantu abanenkinga yeqolo uthola ukuthi umuntu mesehlale kakhulu phansi iqolo kube ngathi liyahlaba kakhulukazi khona abantu abadrive ama-truck nabadrive amatekisi bake bekhuluma kakhulu ngalezi zimo kanjalo bethi hayi mfoka Shembe ngoba siyakwazi ukuthi uyakhuluma nabantu abahlukahlukene shothi iyabasiza le kakhulu Nhlanhla ukuthi manje la umuntu usuke ehleli phansi kahle labantu okukhuluma ngabo umsebenzi wabo ukuhlala phansi usuku lonke so manje iqolo lapha likwazi ukukhululeka yabona likwazi ukunyakaza kube khona abantu othola ukuthi mhlambe usebenza ngokuxova udaka noma ngokwakha iqolo lakhe lihlezi lisebenza ngithi uyabona lonto leyo so manje ligcina selibhlungu so lembiza leyo maphephetha iyakwazi ukumlekelela so Nhlanhla kuzo zonke ke lezi zihlambu ukugoqa nje inkulumo ibe yinye umuntu okude lezi zihlambu lezi siyakwazi ukuthi senze njani na simlekelele ngazo ngokumposela but ngoba ngeke ngakhuluma ekuqaleni ukuthi bengithi ngizama ukuchaza le ndaba isandla sami ukuthi leso esokunyanga noma sezinto ezinkulu akusho ukuthi siyikhandi siyikhanda impela lapha ekhaya izinto ezinkulu zokusiza abantu kodwa ke kuhamba le ndoda ngoba indoda yangibatha kokuqala mina yayisebenza ngamanzi nje kuphela oh yeah philisa abantu ngamanzi Nhlanhla iyazalandwa abamhlophe ngapha ezweni laseRismith oh yebo ya kulandwa ke la ukhokho wami okuyena ngimkhandelele likhaya okuyiyona indoda yangenza ngabe lo muntu onguyena namuhla okunye nje bese kulandela emva kwakhe uyena nje obe nesiqalo salomsebenzi so ngisebenza ke ngamanzi neyiwasho so manje ngase ngibuya ngigcila ngapha ke manje kulesi sinye isandla yabona lezo kukhuphula kakhulukazi into zamadoda kunjalo Nhlanhla manje kuyasibuya le ndoda ikhononda uthi hayi ngeke ndoda umsebenzi wami ngathi manje usulahlela phansi kahle ke Nhlanhla umuzalo wabazali ababili awukwazi ukubiza isibongo esisodwa
Oh yeah vele. Ungasibiza isibongo ngezizathu ezithize but ungakhohlwa ukuthi ubaba ongizalayo ubani. Angithi vele nami mangiya komalume masikhuluma iqiniso ngikhomba khona ngithi ngiwalapha na isekhaya lapha. Lento isuke yenzani na ukubhalansisa impilo. Angithi uyabona ukuthi ungagcina umuntu osephazamiseka ngisho into engenasidingo. So manje le ndoda yasikhala ke enhlanhla sithi isandla sasa ngisibuyise ngoba isibone ngazi ukuthi manje sengiyasilahla noma singiyasicindezela. So ke njalo lapha ekhaya ngesonto Nhlanhla, njalo la ekhaya ngesonto, angisho ukuthi special cha, njalo ngesonto into eyoqala ingaphethi mhlawumbe iyophetha ngoba sengifile. Phatha u504 rand. Yeah. Sibuyisa ke in manje ke isandla sale ndoda siphinde silekelele nalabantu asebekhala Nhlanhla bathi eyinyangeni akusayeki. Inkinga sinazo kodwa ezinyangeni akuyeki. Angithi uyabona lona. So manje sizama ukulungisa lenkulumo kanjalo ke Nhlanhla nakubantu ukuthi nalowo muntu othi uhola u1000 nalothi uhola u2000 akwazi ukuthi mefisa ukulungisa izinto abe nayo ibudget. Lo 504 rand ke Nhlanhla, lo 4 rand uqala emumva ekhaya lapho sokusuka khona. Lamashumi unikela ezibongweni ezu4 uzozala ekhaya. Emsamo uyakwazi ukuya khona. If ungayemsamo guqa la uguqa khona ukhanyisa ikhandlela lakhe lemhlophe. Unikelela idala ukuthi ngizohamba ngiyekabani kanje endaweni ukuthi nginikelela zonke izibongo zami ezaphehlelwa amanzi amnyama. Angithi ngoba lowo msebenzi loyo wesandla sale ndoda ngifuna ukugxilisa lapho kakhulu ngoba ubona abantu bengaphumeleli nje emhlabeni amanzi amnyama yabona. So manje sizodila nalento ukuthi sishaya amanzi amnyama sibuyisa amanzi amhlophe. Then usungakwazi nokuthatha isiwasho lesi usisebenzise. Manje munamanzi amnyama ngisho ungathatha isiwasho lesi kovele kubhede kakhulu. Ngisho ungathatha isigubhu kuvele kubhede kakhulu. Angithi uyabona lo. So manje solungisa lo msebenzi onjalo kwenhlanhla ukuthi njalo ngesonto lapha ekhaya phatha nje u504 rand, u4 rand unikelele ekhaya izibongo zakho ezu4. Emva kwaloko lamashumi awu4 usowathatha usowafaka eglasini. Wayeke emsama nale khona lapho naleli khandlela lakhe limhlophe olukhanyisile uliyeke nalo kanjalo. Usuvuka ekseni usuza la ekhaya thatha lamanzi lawo ugeze uwafake emanzini ozobugeza ngawo. Yabona uwafake emanzini ozobugeza ngawo ugeza umzimba wonke mase uthatha amashumi ubuye nawo uze la ekhaya. Lamashumi kunemfihlo mina engiyowenza ngawo ukuthi lesi sibongo sakho esiphehlela amanzi amnyama siqaqeke izinto. Yazi ngikuzwa kahle into engiyithanda kakhulu ukhuluma ngegezo. Igezo into endala kumuntu omnyama ekuthena ukuthi ehlale ebe negezo ezithile noma umuntu masengena esigabeni esithile. Bakhona abantu abathi mabengena esigabeni ukuthi kukhona izinto ezazenziwe ekhaya ukuthi yabona lo usethombile lo usesigabeni esithile kube khona izinto ezenziwayo. Kukhona engisibonile isiwasho esithida nedlozi la. Ya uvuma dlozi lami lo. Angithi manje mesufikile ke Nhlanhla sesikusebenzile lapha ekhaya ngoba into yokuqala nje mesufikile mekuyisonto bonke abantu laba sohamba sibagezisa ngani na umuthi wokwenze njani wokubulala amanzi amnyama. Uyayizwa lona. Bese siyakunika futhi elinye iphasela elomuthi ukuthi mesusekhaya uphehla amanzi amhlophe ukuthi izinto zakho zikwazi ukuthi ziqhubeke ziye phambili. Kuyima ungenelela kuyinsebenzo esizobe sikunikeze zona. Kodwa kuko konke nje kuqala ngebhavu lamanzi amnyama. Njalo ngesonto umuntu umefikile azi ukuthi uzodlula nje ebhavini lamanzi amnyama before aqhubekele kwezinye izinto. Leli bhavu lamanzi amhlophe uliphehla emva kwa7 days kadula ekhaya ungathinti lutho. Angithi siqale sokuhlamba la sibulala amanzi amnyama sikunikeze izinsiza kusebenza sikunike nephasela lokuphehla amanzi amhlophe mase ufika ekhaya. Lolu khambo liphehla for 7 days awusebenzi uyaphazamiseka emsebenzini uneyinkinga nje ehlukahlukene ozaziyo wena ukuthi mina nginenkinga la nala ngifisa kulunge lo 1 no 2 no 3. Angithi uyabona lezo zinto lezo sobe sikunikeza zona eziyinsiza kusebenza zizobe seyiqondene naleyo nto yakho eyobixakini. Kodwa nje kukonke nje 504 rand njalo ngesonto ukwazi ukuthola usizo. Okay, uke wakhuluma kakhulukazi ekutheni ukuthi kukhona abantu uthola ukuthi bahola 1500 or 1200 akusayeki ezinyangeni ngenxa yokuthi izinyanga seza ezinye seyifuna ukunotha ngabantu kodwa wena uyasebenza ekutheni ukuthi usiza abantu. Kukhona abantu abakude uyakwazini umuntu umyalelo ukuthi akenze kanjani umsendele izinto umposele zona. Lokho ke Nhlanhla kuyenzeka ukuthenini umuntu ngimposela izinto bese ngiyamiyalezela ukuthi ke akenze kanjani ngoba ngeke usuke eCape Town
uzele lokho la uzele u504 rand uyayibona leyo into ezobe inkinga kakhulukazi transport yeah but museduze musegoli ungakwazi ukufika lapha ekhaya ngoba phela ngicatha ukuye egoli mhlawumbe it's 300 rand mengaphosisa ukusuka egoli uzofinyelela la so manje kulabantu abakanjalo mhlambe siyakwazi ukuthi umuntu simposele izinto uyabona zonke nje lezi insiza kusebenza siyakwazi ukumposela umuntu simiyalezele ukuthi ke mase ifikile kuwena yenza kanje kodwa kukonke kuloko kwa504 rand kusuke kubhanqa yonke into kodwa ukuthi ke yena umehluko lo 4 rand ngiyakwazi phela ukunginika wona ngoba u4 rand ufuna ukufike ngawo la ekhaya ufake endawana athile akuthi yabo nami la ngizokhipha khona sengikukhipha ngosandawana athile ngoba usho ukuthi awuphoseki u4 rand awuphoseki u4 rand wena nje kusho ukuthi ngabe uyithathela ini ihlambo lezi zamanzi amnyama bese uthatha nani nensiza kusebenza lezi eziziwasho okay ake sibuye la abantu abaningi ngoba beyibona zibhalwe kanje zibhalwe kahle kanje umbuzo uthi emakhemisi ayitholakali yini ziyaposwa kuphela hayi emakhemisi inhlanzi ayitholakali ziyaposwa nje kuphela umuntu usho ufaka iqondene nawe umuntu nje uyidinga ufuneka aqondane nami futhi awufaki imali inhlanzi mina singakaze sibonane nawe ya ngoba even ngisho mhlambe kuthiwa ufuna lezi iwasho lezi angisho ukuthi faka imali kuqala angithi yabona lento leyo faka imali kuqala singakabonani at least phela yenza noma i-video call ubone ukuthi lo muntu lo lengikhuluma naye uyena ngempela yini angithi yabo ngeke ngithi mina isiwasho so100 rand bese ngifaka u500 noma ngifaka u1000 angithi yabo ngaphandle ukuthi wena uthona ngicela lesi sigezo lesi sokubulala amanzi amnyama angithi yabo sesiyaqala ke lapho siyakhuluma ukuthi hayi ke 500 leso sigezo sihlangene nento zakhona ngithi yabona lo emva kwaloko kulezi zinto zokuposela zona usu-eda nemali yokuthumela iphasela lakho ngezivumelane esivumelana ngaso ukuthi hayi leli phasela leli mhlambe kumele izinsuku engaka lizothatha imali engaka kumele izinsuku engaka lizothatha imali engaka kunjalo nje okay Mqilazi angazi ukuthi awunali office wena usebenzele ekhaya ucacise lapho mina nje Nhlanzi ngithola lapha ekhaya nje Nhlanzi lapho engitholakala khona Nhlanzi ya suke sibhekene nomuntu nje khona lapha ekhaya umsebenzi mina Nhlanzi ngawuthwasela ngabuya ngazoletha la ekhaya so angikwazi ukuthi ngihambe nawo ngithi ngise Cape Town ngithi ngise Goli ngithi ngise Mpumalanga lotho ngaphandle mengiphuma la ekhaya ngiyobethela umuzi womuntu sengiyaphahla ke Ndumbeni sengiphuma nezinto zokusebenza ngisho ukuthi ngiyakabani angithi yabona ngiphuma kanjalo nje mina lapha ekhaya kodwa indaba ukuthi uzongithola ngimile ngithi hayi ngisendaweni ukuthi ngimile ngase Khawash noma ngase ebusha angikwenzi noko mina Nhlanzi okay khona nje khona lapha ekhaya okay abantu abakudingayo benze njani bakuthola kanjani abantu abakudingayo nokuthi ke ukhulume ngevideo call into ebaluleke kakhulu ukuthi abantu bazi ukuthi bakhuluma nawe ngempela lokho ngikuthandile ekutheni ukuthi uyakufisa ekutheni ukuthi umuntu engayifaki imali engakaze kubona ya ungafaka imali Nhlanzi uze umuntu umfonela athi phuthuma kaPhephu uyofaka imali lutho angifakela imali kaPhephu mina nje noma kuthiwa ungifonele nge-straight call into engizokuthumelela yona ngizokuthumela i-account number ebhaliwe igama lami elithi Sanele ubona lonto leyo mhlawumbe sengingaphambana ke lapha kuyibongo since isibongo ngingakayiqondisi kahle indaba yaso yokuthini na ngithi phela mesikhula ukukhula uthothi ukhulela la kodwa mase indlela usuyitholile wonto kahle kula angithi yabo mhlambe ilapho ngithi abantu bangadideki angibona lonto lapha yakuzobe kuthi Sanele Zwane angathuka umuntu athawo umgqilazi wakahadebe kodwa manje lento ngisendela ngasendela uzwa cha kuyobe kuqondile nje kube kuyimina lo mekathi nje Zwane ubokwazi ukuthi mina lo yabona because ezinye inkinga engahlangabezana nazo le kathi umuntu ngithi ngiyafaka imali la kodwa mase ngibona ukuthi mina hayi yimi impela lo yabo kanti manje abantu badidwa ukuthi ngoba umgqilazi siyamanje ukuthi wakahadebe manje pho uZwane so ngithi angiqondise lapho nanokuthi imali angifakelwa kaPhephu mina ungalinge nje ufaka imali kaPhephu athi umuntu uyimina afaka imali engaka abaPhephu cha naseyitolo ufake nje kwi-account straight ngikusende mesichatha ndela ku WhatsApp uyasho ukuthi ngubani endaweni ukuthi ngicela isigeze sokuthi samanzi amnyama
sengiyazi ukuthi ukhuluma ngento yokuthi yabona sengiyakutshela kanje ngikusendela ama-banking details angithi yabona lona isiphelele lapha indaba. Okay, uposa ngani nani uPhepha kodwa uyaposa ngawo kodwa ufakele imali kaPhepha? Hayi angifakele imali kaPhepha kodwa uPhepha ngiyakwazi ukuwusebenzisa for ukuposa. Ekuposeni ngiposa ngayo yonke indlela esuke ivumelana nomuntu. Oh correct. Yeah, methu umuntu nje mina ngicela ungiposela ngendlela ukuthi anginayo inkinga yaloko mina. Yonke indlela nje yokuposa ngisho ngaphesheya kuyilande kuthiwa ukhona ngiyakwazi ukukuthumelela iphasela lakho lihambe lifike. Ukugcizelela abantu abasukuma abantu besifazane insizwa ayisukume inazi neyiwasho ngicela ugcizelele lapho. Iwasho Nhlanzi zikhona ezabafazi nezamadoda. Iwasho zihlukahlukene Nhlanzi. Kukhona omaqhaqha, kukhona ovuma dlozi lami, kukhona umthetheleli, kukhona onqoba izitha kanjalo Nhlanzi ngokuhlukana kwakhona. Kuya ngawe ukuthi ufuna siphi kodwa ke Nhlanzi okubalekile kunako konke ngithi mina umuntu meseduze angajwayele ukuthi izinto ithunyelwe. Oh yeah ngoba manje lezi izinto lezi ngoba mengizokuthumelela nje kanje uthi ufuna ini na ufuna isikhanyiso noma qhaqha sengiyakuthumelela kanje kanti kunamanzi amnyama waphehlelwa wona. Angithi uyayibona le nto le iqala inkinga manje uthi usebenzisa iwasho kube ngathi ayisebenzi kanti inkinga inawe kanti ngiyazi mesiqale vele from ekuqaleni nawe yayibona le nto leyo wazi Nhlanzi ukuthi ngoba ngiholela 1.5 kulezi inkinga engibhekene nazo engisabathe ngenza izinto azenzeki ake ngithathe lo 504 rand ngithatha amabombo ngiwabhekise kaMgqilazi ngibone ukuthi impilo yami ngeke ishintshe yini. Sihlalele kona ukusiza abantu Nhlanzi. Mgqilazi utholakala kanjani usebenzelaphi ikuphi ekhaya abantu abazi ukuthi beze ekhaya usebenzelaphi? Lapha engisebenzela khona Nhlanzi ngisebenzela endaweni yaKaThoyane mina eMagabheni. Inombolo engitholakala kuzo ithi 067 209 1909. Iphinde futhi ithi 067 209 1909. Izinsuku zami zokusebenza ngisuka la ngeSonto ngigcina ngoLwesihlanu. Isabatha lapha ekhaya ngilisebenzi. Kodwa akusho ukuthi mufisa ukufika ngeSonto uvimbelekile ukuthi ufike ngeSabatha. Ngafika ngeSabatha musuke endaweni eyikude ufike uphumuze kahle umzimba vele siqala ngabantu abakude imvamisa ukuze bazoba basheshe bakhululeke. Emva kwaloko mase bekukhululekile abantu kusesingalandela ngalabo abanye. Okusho ukuthi musuka kude ukhululeke nje mufisa ukuza kuloko 504 rand njalo ngeSonto lapha ekhaya ungafika ngeSabatha ufike ulala ngeSonto sivuke senza insebenzo yakho uma ukubheka emuva. Mgqilazi sibonga khona ekuthenini ukuthi uphumele obala nasekuthenini ukuthi kuningi okulungisayo kakhulukazi ezinsizweni nokwakha imizi yamadoda nokuthi nomama ekhaya phela ikhaya lifudumale. Kunjalo Nhlanzi ikhaya Nhlanzi melihlala ngokukwebhana kube mnandi. Akube mnandi Nhlanzi ikhaya melihlala ngokukwebhana futhi muyindoda nje ekhaya ungaqhanyelwa kusuke kunzima. Akusuke kunzima ngoba manje wafana uthi uhlobisile yabo umfazi akuphekele ngapha kodwa ahamba ayodliwa enye indoda. Manje leyo nto ke Nhlanzi imbi ngoba iyichilo futhi at the same time umuntu nje ompisholo umfazi ohambile wahamba ovulela enye indoda umlenze lo muntu usuke seyisinengiso yabona emsamo uNkulunkulu yabo siyezwa phela kuthiwa inhlambuluko ziyenze kodwa mina ngikholelwa kuleyo nto leyo ngobani useyenzile umuntu into ayithandayo. Lento kusho ukuthi usedaleni la ekhaya usedala ukhondolo kuyingane zamantombazane ukuthi nazo mhlazana ithola umendo zifike ifemela amadoda emendweni. Usedala ukhondolo kwinsiza eganiwe la ekhaya ukulensiza mikuyagana umakoti aphenduka afebe lapha emagcekeni. Angazi ke mina ngihamba naye phela kodwa khona ngizohamba nayo. Isiqopha mlando. Kulungile. Sibonga kahle kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga Nhlanzi. Kunjalo mbuke lapha ekhaya sibonga kahle kakhulu ekutheni ukuthi siphinde sifike la eMagabheni kwaThoyana. Umgqilazi ke bakhona abantu abelokhu besibhalele ukuthi hayi asibuye siqhamuke la sizokhuluma nomgqilazi wabathakathi. Sifikile qathatha nomgqilazi ke wasemukela ngendlela. Okwamanje nami ngizobheka la ukuthi ngihamba nakuphi kodwa ke egcineni angisho ukuthi ungibuze ukuthi kungisebenzele kanjani. Mina ngiyazi ukuthi mangibhalela ngizokutshela ukuthi
kwenzekeleni ngenkathi ungibhalele. Kulungile-ke igama ngumzothule ngokashembe le Nethezeka TV. Igama lohlelo uphila kanjani? Abantu abaphile emhlabeni, ziningi izinto eziphilisa abantu emhlabeni. Igama lohlelo ngoba sithi uphila kanjani, kubalekile ekutheni ukuthi abantu bephile ezinkingeni ababhekene nazo mase beyalapheka futhi bephile kuzona. Asiphinde sibonane nangesikhathi esizayo le Nethezeka TV.